Baba sibonga ukwamukelwa phakathi kwale ndawo kakhulu ukuthi sihlangene bangcwele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ukuba sizomdumisa uNkulunkulu wethu simbonge kakhulu ngomsa wakhe asenzela wona ngoba nakasenzela wona even namanje ngoba ukuba khona kwethu la it's not ukuthi ingoba sazi kangcono noma sihlakaniphile kodwa kube umusa kaNkulunkulu Baba wakwazi ukusikhipha kuwo wonke amagibhithe ebesikuwo ngoba kuningi ukuhlangana esesike saba nakho empilweni yethu simukelwa njengoba maseke sesimukele kodwa simukelwa ezindaweni ezirong so sidumisa kakhulu uNkulunkulu Baba ukuthi namhlanje sihlangenela ukuzobonga uNkulunkulu wethu ngasenzela khona kakhulu ukusifundisa ngokuthi asiphikelele ngoba lo mhlaba esikuwona akusiwona wethu sizowushiya futhi yonke into esibonayo izodlula uJesu Kristu inkosi ngiyadedela ke njengamanje uSunday school ngizocela ukuthi ngingabe ngisasukuma ngizodedela uSunday school uthathe u5 minute wawo kuba ama teens and youth emva kwabo bese kuba ama youngs ngizoze ngisukume emva kwama youngs uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi. Yeah.